Umuntu wesifazane kahle kahle umsebenzi wakhe ukuthi azale izingane. Umuntu wesifazane kahle kahle umsebenzi wakhe ukuthi akline, apheke endlini, azale izingane. Umsebenzi womuntu wesifazane ukuthi akline, apheke, alinde indoda imenzele yonke into, and then leyo ndoda futhi imithanda ingamenzeli. Futhi lo muntu wesifazane akanayo ichoice ngoba yini kumele ezwe ngendoda vele. Umuntu wesifazane oshadile, olotsholiwe, okhishelwe inkomo kumele alale nendoda ngisho engathandi ngoba leyo ndoda angithi ikhiphile inkomo zayo. Umuntu wesifazane egcekeni kubo la ezalwa khona kumele akhule, akhumuzi, abheke igceke, avuse ikhaya. Uma kukhona abafana mase beyabuya bamgxoshe bamtshela ukuthi uyintombazane yena kumele ayoshada, bese benze njani labo bafana kumele bangene la egcekeni bahlale nabafazi babo emzini ovuswe lowo muntu wesifazane. Umuntu wesifazane mayelotsholiwe endlini emnyama, iy'nkomo zakhe ziyabekwa esibayeni. Lezo y'nkomo aziyikuyena ziyakubo, kuyothi abafana bakubo mhla befuna ukulobola lezo y'nkomo bese ziyathathwa ziswa kamfana, ziswa lapho kaleyo ntombazane lezo besilotsholwa umfowabo kantombazane lo lotsheliwe ngezinkomo. Umuntu wesifazane akumele abe nomuzi. Maye nomuzi umuntu wesifazane engenayo indoda, lowo muzi awunaso isithunzi. Umuntu wesifazane emncane uyakhula, akline, apheke, ingane yomfana ihambe yodlala ibhola ibuye ithathe iplate ilale. Now, what you have to understand, ladies and gentlemen, these are the same men that are claiming to protect you. Now, this is where it gets baffling for me, ne? Niya-understand yonke lento ekade ngiyibala yinto manje ekuvele kuseculate ivideo yobhuti thizeni oclaima ukuthi uvikela nini. Asi-understandeni kahle lento. Njengoba kutelekwa abantu abathize benza izinto ezithize bavikela abantu besifazane because abantu besifazane bahlukunyezwa abantu abathize noma abantu abathize bokufika. But now I'm struggling to understand ukuthi lezi ingane ezigcwele izwe ezingondliwa, ezakomkhize, ezakosibisi, ezakomnyandu, ezakuba nazondliwa lezo ingane. Nakhona kodwa njalo lapho iphutha labani, iphutha lakho umuntu wesifazane ngoba yini uwena ngithi okhethile indoda engondli ukuthi indoda ifike yakuqambela amanga wena yakutshela izinto ezingekho, yakuthembisa into engekho, yakuzalisa ingane eqede yahamba. Iphutha lakho angithi. And when we come in here to this app sinitshela ukuthi labantu besilisa bakule tribe bafuyulwa udlame, baphila ngodlame, bathanda udlame. I-concept yomuntu wesifazane kubona is an object abazoyikhahleliswa kwebhola noma bayihlukumeze anyhow they feel like, yabo, anyhow, any way that they deem is necessary. Ma ukuthi namhlanje uvuke ekseni ubaba womuzi emakulinganisele kanje kunamagceke othola ukuthi kunezinto ezithize engathinto ngoba ezikababa wakhona. Now, angi-understand leyo nto mina ukuthi i-respect kanjani. Like it could be as innocent ukuthi mina ngivakashile kamnganami, ne? And ngithi ngomiwe ngicela ukukha amanzi, then bese ngithatha inkomishi ngithi ngiphuza amanzi bese kugxuma wonke umuntu kuthiwa ibe inkomishi yababa leyo ungayithinti. Excuse me. Now, these are the same people who claim to love and protect us. You're telling me ukuthi unginyanya ngale ndlela yokuthi kumele ube neplate lakhe specific endlini elisetshenziswa wena kuphela ngoba uyanginyanya mina. Phela that's like the honest reason. Why would you iplate, ispoon, ujeke, inkomishi, lezo zinto ziyawasheka. Ziyawasheka lezo zinto. We are like literally uyifaka kusinki, uyiwashe, uyirinse, uyisula uzibeke ekhabetheni. Usho ukuthi unginyanya ngale ndlela yokuthi sekuzoba nzima ngisho ukuthi ushare inkomishi nami ngumuntu wesifazane noma ngiyingane. Yeah, and don't even get me started. Sibaningi esizalelwe emagcekeni nabantu besilisa, sibaningi esizalelwe emakhaya enothola ukuthi kunenxiwa kunamafamu, sibaningi othola ukuthi kwashona ogogo nomkhulu beshiye indawo engangesiphingo hills sonke sihlangene. Mawuthi uyabheka kuleyo ndawo intombazane ngeke isikelwe indawo, izogxoshwa. Noma ingasaxoshwanga ngeke baze bayisikele indawo, bazokutshela ukuthi wena mboshada, wena intombazane wena. Yezwa lonto ngisho athi ufuna ukwenza izinkomo egcekeni noma ufuna ukwenza izinto, ufuna ukulungisa umsamo uyingane yentombazane ngoba uyabona ukuthi kuyonakala egcekeni. Yazi umsamo ubheke phansi kuzogongobala abafana kuqala, ufuna ukwenzani, fanele ngazi ukuthi uzokwenzani emsamo. Abanawo amandla labo bafana, abanawo amandla, abanayo imali.
noma benayo imali abakwazi ukwenza ama-decisions aphusile ukuthi mina manje kulo 10,000 kufanele ngibeke 3,000 for rainy days, kufanele u-2,000 nginike umfazi athini. Hayi, abayenzi yonke leyo nto. Phela bazi ukuthi kufanele ngigade umuntu wesifazane ukuthi ikhona yini into enhla ayenzayo ukuze ngizoyihlikisa. One more time for the people at the back. Njalo umuntu wesifazane bekumele enze into enhle ezobenefita yena. Njalo yazi indaba lento kumele uyibuke la kuJune kwi-mental health in men's mental health awareness month kuJune. Abantu besilisa don't care about mental health abanye abantu besilisa. If anything, the only reason why abantu besilisa beneyinkinga ezingaka ze-mental health, it's because of other men. One more time for the people at the back. The male loneliness pandemic, the boy child being left behind, that's all because of men. The patriarchal system, like asumuntu mina ngiyindoda kufanele ngisebenze ngenzeni ngiphinde. Who put that system in play? It was men. Who introduced the patriarchal system? It was men. And as soon as thina abantu besifazane we find ways to work out of that system, sekufanele kusuka izimpi, kusuka inkinga ezingaka ezinkulu. Nganibuza umbuzo la last day ngathi mina kwenze kanjani ngamzukwana inaugurator uPresident Cyril Ramaphosa, kufanele ngabe inaugurator uDr Nkosazana Dlamini Zuma. Buyisana umqondo. Naku kuphuma uZuma. I think uDavid Mabuza owayedecide ivoti lakhe lalidecide ukuthi kuzokwenzeka kanjani, but kwakufanele inaugurate kahle upresident was 2017 or 2018 angisakhumbula, but ngesikhathi inaugurate uRamaphosa kokuqala kwakufanele inaugurate uNkosazana Dlamini Zuma. And abantu besilisa unanimously made a decision yokuthi kungamane kushizi, we would rather put a capitalist emhlabeni, we would rather put a capitalist to run South Africa, we would rather turn South Africa into an oligarch than to have umuntu wesifazane in power. And these are the people that claim to protect women. uSibusiso Lawrence umZulu, Sibusiso umZulu wahlinza intombazana wayifaka ummese la washuthela umhlaba wonke ukuthi abone, qede lapho wayihenga naye. Bangaka abafana engingababala mina, engingababala even ama-celebrity lawo esijwayelene nawo esiwazi abangondli esihlala nabo esibazi abathuka abafazi babo day in day out. Baningi abathuka abantu besifazana umuntu akumele entabeni akucaphe ngenhlamba kungabi indaba zalutho. Othola ukuthi nina manje imbuka la ku social media uthi nje mina abantu besifazane ngiyabathanda, ngiyabaprotecta, mina angifuni lutho ngabantu besifazane. Ungene egcekeni ufike kuba umfice ekhomba uma wakhe kanje esiphongweni, because labantu besilisa abaqali ngathi. That's the sad part. Abagcini ngokuhlukumeza thina kuphela intombi zabo noma osisi babo noma amantombazane emgaqweni abangawazi. Even oma babo, even osisi babo bacula icule elifanayo. So I ask again, uba lo mngaka usihlukumezayo usibulalayo kangaka ekungafanele kuqondwana naye kuzoze kukhonjwe imini because again angithi mina manje ngingenza ivideo la ngithi ngibe nenkinga a man raped me kanje. Bheka abantu besilisa ukuthi bazothina. Abantu besilisa bazothi uyalunga wena ubuyapi, bungahlali ingani kini, anginina niphuza imali zethu, anginina nisimbathisa amabhomu. Uhambe epolice station uyovula icase, bathi abafana amaphoyisa esilisa, athi amaphoyisa esilisa ngeke ngikwazi mina ukuvulela icase sisi, abukho ubufakazi and nina vele niyayenza leyo nto le. Why? Because umuntu wesilisa is always willing and ready to shit on umuntu wesifazane. One more time for the people at the back. They are always ready and able to shit on umuntu wesifazane. So I worry. Yabona na lento enilwelayo, ilweleni nizoyithola. Ilweleni nizoyithola. Yabona lento enilwelayo, ilweleni nizoyithola. Labantu kade bedinwe kabi, bedinwe ukuthi abantu besifazane are buying majority of imizi manje. Imizi are owned predominantly by females as opposed to males. Yabahlangisa leyo nto badinwa kabi bathi imizi yena ayinasithunzi ngoba ninamadoda vele sobona nizophelelaphi niyongenelwa abantu. Let me ask you this, why do Zulu men carry guns? It is to protect themselves from other men. Futhi ngiyibeka kambi ke mangithi Zulu men, why do men in general carry guns? Why do men feel like we need to be protected? Hayi fanele ngibe khona njengendoda ukuthi ngizokuvikela. Ungivikela kubani? Because you are protecting me from yourself. Nakhona you are not protecting me, you are just putting me in a target ngalendlela yokuthi uma ufuna ukungihlukumeza noma ufuna ukungi-access ungithole kahle through i-free reign, yabo yini, i-through pass. Ufuna ukuthi
ungithuphasele ubuhlungu kahle kahle, ufuna ukuthi ungithuphasele i-abuse, ufuna ukuthi ungithuphasele i-emotional abuse and neglect le enini eniza nayo empilweni zethu, and then you wanna scream, oh the boy child is being left behind. Good, akasale vele, cause ake zina value esikhathini sanamhlanje. Ayiftheke nini.